Baba nomama ngafelani, baba nomama ngingumntwana, ngisibusiso esivela kuJehova. Isivumelwano senu baba nomama sokuthandana sasisihle, nathandana kamnandi, nazitika ngenjabulo yothando. Waze wakhulelwa umama ekhulelwa mina, okungubufakazi bokuthandana kwenu. Ngingumntwana, isibusiso esivela kuJehova. Angilwazi uthando, nobumnandi bothando angibazi. Angazi lapho ngivela khona nalapho ngiya khona. Baba nomama ngafelani, ngikhululeni baba nomama. I-abortion engabulawa ngayo, angikaze ngixabane namuntu, futhi angizange ngizonde muntu. Baba nomama ngafelani, ngikhululeni ngazi isizathu sokufa kwami. Asibheke umbhalo ngokwamaHubo 127 verse 3. Ithi, bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu singumvuzo. Sibheke futhi nakuNumeri 23 verse 20. Ithi, bheka ngisamukele isiyalezo ukuthi ukubusisa. Yena ubusisile, nami anginakuphendula okushiwo uJehova. Hebrew 6 verse 18. Ithi, ukuze ngezinto ezimbili ezingenakuguqulwa uThixo angeqambe amanga ngazo. Mama nobaba ngisibusiso esivela kuJehova. Angazi lapho ngikhona nalapho ngiyakhona. Baba nomama ngikhululeni, angazi ngafelani. Ngokuba iBhayibheli lithi ngokwamaRoma 6 verse 23, ithi ngokuba inkokhelo yokona ingukufa. Mina baba nomama ngingumntwana ongenacala nongenasono, injabulo yothando lwenu angiyazi. Baba nomama ngafelani mina? Mina ngimncane ngideliwe, kodwa anginasono. Jehova ngikhulumele, ngibulewe ngingenasono. Mama wami ngafelani? Ithi incwadi yamaHubo 109 verse 14, ububi boyise bakhe mabukhunjulwe nguJehova, nesono sikanina masingahlangulwa. Ngikhulumele Jehova ngibulewe, angisazi ukuthi ngingubani, igama lami nesibongo sami. Angazi baba nomama, angazi ngafelani. Ithi incwadi ka-Isaya 49 verse 20 no-21, abantwana oyakubazala sebefile, abanye bayakusho futhi ezindlebeni zakho bethi, indawo ingumcingo kimi, sukani kimi ukuba ngihlale. Bese usho enhliziyweni yakho ukuthi, ubani ongizalele laba? Lokhu ngaphuciwe abantwana bami, ngingenalutho. Ngilapho mama owangizala wangibeka khona, ngisemanzini emfuleni, ngiphila nezinhlanzi ngingenhlanzi, ukudla kwami amanzi, sengaphenduka ufishi, kodwa ngingumntwana wakho mama. Sengizamile kaningi ukukhuluma mama emaphusheni. Uyangizila mama, ngingumntwana wakho, ngisemfuleni lapho wangilahla khona. Khona incwadi kaGenesis 4 verse 10 ithi, khona wathi wenzeni na? Izwi legazi lomntwana wakho liyakhala emfuleni lapho wamlahla khona. Ngikhulumele Jehova uma ngifika kumama ngamaphupho, uthi ngilidimoni yena usindisiwe. Baba nomama ngafelani? Angisazi isono sokufa kwami. Uthini umbhalo ongcwele? Hebheru 11 verse 14. Ngokukholwa u-Abela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunokaKhayina, athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile kuNkulunkulu. UNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe, nangakho usakhuluma noma efile. Nami ngiyakhuluma nomama ngamaphupho, uthi ngilidimoni, yena usindisiwe. Ngikhulumele Jehova, ngibulewe. There's